Mabhakaniya, sanibonani ngiyanibingelela nonke bafowethu abathandi bezemidlalo. Nayi i-line-up ekungaba ngcono iPirates iyisebenzise namhlanje ukuze izodlulela kangconywana kwiSuperSport ngoba kuzobe kuyigemu engelula neze. Uhanji ngeke avuma ukuthi adliwe nje kalula, ngeke ayivume leyo uHansi. So kuzoba igemu vele enzima kakhulu bafowethu. Ngiyazi iPirates iyazenzela kuSuperSport most of the time, but today kuzoba kuyigemu enzima kakhulu. Kodwa nayo i-line-up engicabanga ukuthi iPirates ingayisebenzisa. Singaqala ngawe uChayina epalini nje as usual, kube uMbokazi umfana odlale kahle kakhulu bedlala neChippa. Njengoba iChippa ayikoranga, so angiboni ukuthi bangabuyisa oSibisi, ababuyisa yena uXoki. Kube uMbokazi, kube uXoki, kuzoba uHotho njengokujwayelekile kuba kunoSayili laphana. uHotho kumele adile noSayili nge-pace, ngangizwa kabi nge-pace. Kwa-right back kube uVan Roy, naye osadlale kahle, akakabozi kakhulu bafethu, akakadlali kabi, usadlale kahle. Kube uMbatha, kuba uMakhawula abazobe beshaya i-double six, kodwa uMakhawula nguye-ke oyi-stop laphana, uMayo akahambi. uMbatha kwi-box to box, uMakhawula uzobe eyi-holding lapha. Njengoba nazi-ke bese kuba uDlamini. uDlamini usuke lapha ezongenela-ke uMaswanganyi ngoba uMaswanganyi mazi ukuthi ulimele. Bathi uyozabuya nge-27. So kuba uDlamini, njengoba nimazi-ke uDlamini ukuthi-ke uyashisa umfana omdala, kodwa akakabi nayo igemu enhle since uMaswanganyi engekho. Kuba uNkotha, kuba uNkotha umfana omncane, naye akakadlali kahle, udlale kahle maqala isizini noma esanda kufika wayibonakalisa, kodwa-ke kuze kube namhlanje-ke on and off, on and off umjida, mara asithembe ukuthi uzo-pick up namhlanje. Bese kuzoba uMfukeng kwa-left midfield lapha, lapha eyi-winger khona, kuba uMfukeng. Hhayi, intwana imnandi, imnandi intwana noma isihambe amagemu close to 7 engena-assist engenagoli, kodwa-ke akusho lutho lokho. Kodwa umfana mayephethe ibhola, he can create something out of nothing. So kuzoba mnandi intwana, izokora. Bese kuzoba uMabaso, umnandi i-striker esifuna ukubreak i-record kaTsovi Vilakazi and uzoyi-break-a kahle nje kakhulu. Yiyo-ke i-line-up le engasetshenziswa iBhakaniya ukuze ishaye i-super namhlanje. Kodwa kuyobe igemu enzima kakhulu. Ngibonge ingane zakwethu, nibe nosuku oluhle.